Manje ma ne-camera lapha nawe uyabona. Make sure ukuthi awuveli i-camera. Manje mfowethu uyahlanya phela. Hamba nje uqonde kahle. Hamba nje akukho ukuphinduka khona manje. Akanothi kiwa. Hey. Lo ngicela ngehle airport. Ngizokhuluma noqhaza esaythi. Yeah. Simkhombisa ke inkomo le. Engimthenele. Uvule. Azo. Eyakho ethi wena cisha lokufuna ekhala. Nayi manje ukuthengele yona eyakho ethi wena awuzukhokha luthola le moto ithengwe cash eyakho usuganiwe nje umfazi mangabe efuna ukuyo gross enkandla engabe kuphi ekhathi imoto uyahamba uyo gross. Timane! Yazi Timane! Kawo! Isusa thawini yakhe isisa. Kawo! Awuzongena phakathi. Hey. Balekile lokho ngithi yazi nawe ithi ngakithi. Zimbi so balike ukuthi wena mondo ekanje kena phakathi Dale ngoba yena nayi asisimfana nayi Ana uliona sisi na kwetu.
namhlanje sila eGoli ngithathe nangumfowethu uThibela ngathi ashaye round la eGoli. Lensizwa ke yakithi insizwa sengisebenze nayo iminyaka. Kukhona ivunguvungu, kukhona imfamona ebeyifika izama ukuxova zixabanise ezinye zifone ayifaka kula speaker silalele abantu bexova ngayo yonke indlela bezama ukuxova ngayo. Kodwa akazi izilalele ngisho yedwa iyaqhubeka hlonipha yazi ukuthi ngumne wabo ngoba mangaba nazi namhlanje mina nazi ukuthi ngimdala intanga akasilindile okunamayo. So waqhubeka wahlonipha wazi ikhaya siyile yodwa. Namhlanje ke ngithe ke yena ngifisa ukubonga ukuphila kwami naye nganathi high rate ngimthengele yona akayikweleti akazokhipha ngisho isente azokhipha kule monto yena uzofaka nje kuphela udizili ayela perfume yakhona ayikweleti lutho. Nansi ngithe ngimnikeze yona njengenduka watela mfowethu nansi ngisho usuqaniwe nje kembani nansi ngodo sizokwazi ukuhamba uyothenga ishigrosa enkandla. Ngithenga kube imoto ephakeme ephelele nje i-full class engeze umhlupha ngalutho noma ngoba indawo ziyabheda indawo ezakhele. So ke nansi imoto bafowethu lokhu bengingakwenza ngingakumemezeli kodwa ngenxa yokuthi siphila la khona esiphila khona siselambini labantu noma siphambi kwabantu bekubalekile ukuthi ngikwenze ngibatshela abantu into ehle ngenza mhlawumbe nomunye umuntu engamkhuthaza nabanye futhi abanomoya ongalungile bangakhuthazeka ukuthi lento lena siyenza ngokubaluleka kokwazi ukuphila ukuya phambili. Mfowethu namhlanje ungalalela abantu ababenyomfa ekusebenzeni kwethu ngithe angithengele nansi imondo nami ke ngizele kunezingane sengiyona ke ingane zami nami sengushiya nanasi isifo kuneza na into yokuphila sengiyona ke ingane zami wena thatha lento hayi mhlawumbe ngazi besakamazi mina anganokuthi ngithini njengento bengayilindele mina ngazi ukuthi sisuka nje 10 minutes sidlala eGoli siyoyishuthela. Sengidibana kanzima ke ngiphelelwa nje amandla ukuthi angihlale phansi angizani noma ngijabule noma njani angizazi ngendlela okuyiyona into bengayilindele. Futhi ngiyabonga okwenzeka khona uma ngithi ngiyabonga ngibona ngathi ngisho okuncane akhona amagama mhlawumbe amakhulu bengingasho kodwa iwona khona ukuthi ngithi ngiyabonga futhi ngiyabonga sesisebenze kakhulu singangeneki ngoba chaza angazi ngathi nje ngiyabonga ngakwazi ukukhuluma bafethu ngiyabonga futhi ngiyabonga kakhulu. Nansi imoto yakho nikezela ukhiye bafo uyithenge Selikane. Okay, le monto uyithengwe la eFerenagem Selikane. Selikane. EFerenagem bafo siyabonga. Siyabonga kakhulu ukuthi le deal uyiphuthumise ngiyazi bekuyi short notice washo ukuthi ngoba vele bese ngezohluphana ngalutho yasheshe yahlangana. Thathe only one day ngoba vele bengadinga amaphepha amaningi bengidinga nje logbook mfowethu sizoxhumana ke ngendlela zakhona ke qhubeka kuya phambili. Siyabonga abantu bebengeza la bezothenga imoto eSelikane kwi-shoni address ba Okay, address akhona ise number 8 eFrenagem Leslie Street. Number 8 Leslie Street eFrenagem. Uzana abantu abamnyama nazibona ukuthi isimete sisiphelele sinjani. Ngiyabona ukuthi inkunzi iphuma lapha eKZN azoyilanga lapha eFrenagem. Nathi ya Umuntu omnyama umthengisela umuntu umuntu omnyama. Sisapotana sibanyama sonke. Nazo. ngithande ukuthi le ndawo edayisa imondo i-owner Ayimi uyimnikazi at the age of 34.
Uma-stats. I'm even older than him. U-owna yonke le property, udayisa yonke uhlobo ley'moto, azizinhle iy'moto zala ziyehlula. Mfowethu, siyabonga. Hayi, ungamela lapha. Thank you. Kanti. Thank you. Ungamela lapha. Hey. The whole video, right? Sibel, Uma.